Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukeli nazi ezinohlonze emini nje. There's witness C. Why can't we start with witness C? Because witness C is the first one who spoke. And the witness C implicated me the same way. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke elisamisiwe Lieutenant General Shadrack Sibiya uphekwa ngembuzo mayelana ke nobudlelwane bakhe noVusumuzi Kurt Matlala eKhomishaneni ngamadlanga. Speak too much on that at this stage. I mean, it's something that's only just been brought to our attention. We still need to take instructions from our client. Selihlehlisele mhlazi intathu kundasi icala lokuzama ukubulala ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokusebenzisa ke isibhamu kanti ke ebhekene ke noBellarmine Mugabe nasolwa nayo Tobias Mugabe Mathonze. uColin Makhubele usesulile ke esikhundleni njengelungu leParliament leqembu umkhonto wesizwe kanti uMakhubele wasuswa ke kwesokuba kusotshwebho omkhulu waleli qembu eshamthetho sikazwelonke ngenyanga edlule. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na kwe-SABC lihayi. Igama lami nginguDaud Phungula. Mbukeli ake sibheke ezihamba phambili emini nje. Isithangami sekhomishana kaMadlanga siyaqhubeka nokuhloma ngemibuzo iphini lomkhuzi wamaphoyisa elithamiswe esikhundleni uLieutenant General Shadrack Sibiya. Ubufakazi bukaSibiya bungenele osokwini lesine ke namhlanje kanti ke uSibiya ufake isincomo phambi kwekhomishana sokuthi kuzofanele uWitness F aphothuleke ubufakazi bakhe ngaphambi kokuthi yena aphinde kaqhubeke nokubhekana ke nemibuzo yekhomishana. Ukuhlala kwekhomishana ekuseni namhlanje kuqale ngesincomo esifakwe nguLieutenant General Sibiya obefuna ukuthi ubufakazi bakhe bungabanjezelwa udaba lika Witness F osangeniswe esibhedlela. I don't think we can lose a day if we are to focus on everything that we've heard about General Sibiya. Witness F just came yesterday. So we can put Witness F aside, let him come testify, and then we run on what we have. Because there's witness C. Why can't we start with witness C? Because witness C is the first one who spoke. And the witness C implicated me the same way. So I'm asking, in all fairness, let's start where it started, from the beginning. Udabeni lokuhlangana kokuqala noKurt Matlala uSibiya uthi akulona iqiniso ukuthi uWitness F wayekhona kulowo mhlangano. Was there an occasion when you met Mr. Matlala for the first time that you, Witness F, and Mr. Matlala were in your office at the same time, all three of you? Not at all. So when Witness F says, on my arrival to General Sibiya's office, I delivered Mr. Matlala, then General Sibiya said to me, I'm reading from line 20 on 230, that never happened. That never happened. uSibiya utshele isithangami sekhomishana ukuthi wayengenalo nhlobo ulwazi ngeinsolo zenkohlakalo eqhubeka esibhedlela saseThembisa okuchaphazela ngandlela athile negama lika Kurt Matlala ezinsolweni zokubulawa kukaBabita Deokaran okunguye wahlaba umkhosi ngokudliwa kwegidi zamarandi ngamathenda aseThembisa. Mr. Nkosi with Mr. Selihlehlisele mhlazi intathu kwezokwethasa icala lokuzama ukubulala ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokusebenzisa isibhamu elibhekene ke noBellarmine Mugabe nasolwa naye uTobias Mugabe Mathonze. Very much. The court will be regional court once for the bail application in custody. Umbuso uthi uzophikisa isicelo sebail uma labasolwa sebevela enkantolo ngenyanga ezayo. Okwamanje uphenyo alikaphothulwa njengoba kusafanele eqinisekiswa amaphepha abo abagunyaza ukuba babe kuleli kanye nokunye. The state is opposing their immediate release on bail. The state still needs to do the profiling of both accused persons
to also check their status in the Republic of South Africa. But in a way, be that as it may, so the defense will indicate whether there's a need for ballot. Indeed, it is their call, by the way. So at this stage, the investigations are not done. Ummeli wendodana kaMgabe uthi okwamanje abakwazi ukuchaza ngamacala engeziwe ngoba kukho okuningi asekukhulume nomsolwa kanti basanikeza amaphoyisa ithuba lokuthi aqhubeke nophenyo lwawo. Yeah, look, we can't speak too much on that at this stage. I mean, it's something that's only just been brought to our attention. We still need to take instructions from our client. As the prosecution stated, the investigations from the SAPS are still ongoing. So we're still waiting for those to be finalized so that we can then, of course, consult with our client, take instructions, and then take the necessary steps in order to deal with our client's matter. Abasolwa bazoqhubeka nokugcina esitokisini kwamanje. Liyaqhubeka icala elibhekene nabasolwa abayisithupha bayamaniswa nesigameko sokubulala umshayeli we-e-hailing ePitoli nokuyisigameko esasabalala enkundleni zokuxhumana. Liyaqhubeka inkantolo yemantshi icala elibhekene nabasolwa abayisithupha uzokhumbula ukuthi udaba labo lwasabalala enkundleni zokuxhumana njengoba babonakala bebamba noma ke begebenga umshayeli we-Uber kanti khona la ePitoli kanti ke icala ke liyaqhubeka okwamanje ke inkantolo ke isaguqile ngoba ke omunye wabasolwa akekho la kuleli cala inkantolo ke ithethile ibuza ukuthi ngabe umsolwa oqala uphi okungowesifazane kanti ke ubesetshelwa ukuthi ke ukhona lapha eDockside zase-Atteridgeville lapho kugcina khona ke abantu besifazane abasatokile inkantolo ke besinquma ukuthi ke kumele alandwe azoba ingxenye yecala okunye okuvelile ukuthi ke umsolwa wesithupha ke bethembe ukuthi ke kunomeli ozofika azomela kuleli cala kodwa kuhambeni kwesikhathi kugcine kuvela ukuthi ke ummeli akekho agcine evumelene ke nomeli wombuso ukuthi ke uyena ozomela besitshela ukuthi ke sizolinda imizuzu ebalelwe 30 ukuze akwazi ukulandwa umsolwa nomunye umsolwa akwazi ke ukwenza isiqiniseko sokuthi ke uyaxoxisana nommeli wombuso ukuze likwazi ukuqhubeka leli cala kodwa basolwa ke abahlanu bebekhona la eboxini igama lami ngoCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisenkantolo yemantshi ePitoli. Bavela enkantolo yemantshi yasembombela abasolwa abangama-33 abasolwa ke ngokukhwabanisa imali engaphezu kwezigidi ezili-100 zamarandi emnyangweni wezemfundo eMpumalanga. Ukuboshwa kwalabasolwa bekuyingxenye yomkhankaso oqhubekayo wokulwa nobugebengu obuhleliwe ukukhwabanisa nenkohlakalo ngaphakathi komnyango wemfundo eMpumalanga. Phakathi kwalabo ababoshiwe kukhona izikhulu zikahulumeni nabanikazi bezinkampani okusolwa ukuthi zazuza ezinkontilekeni ezazikhishwe ngendlela engalungile. Abasolwa baboshwe eMpumalanga, eGauteng, Limpopo nase-Western Cape. Officials created emergency repairs and maintenance on 21 schools. Now, some of these repairs in a very small manner were affected, and the pricing and the tenders that were approved, the prices at least, were highly inflated. Abasolwa bavela enkantolo namhlanje. The charges that they will appear in court for is theft, fraud, money laundering, and then also in terms of Section 34 of PRECA as well as the PFMA Act. Iziphathimandla ziveza ukuthi kusalindele ukuthi kuboshwe abanye abantu njengoba uphenyo lusaqhubeka. You can take them. uColin Makhubele usesulile njengelungu lePhalamende ke leqembu umkhonto wesizwe. uMakhubele ke wasuswa kwesokuba usocwebho omkhulu waleli qembu eshamthetho sikazwelonke ngenyanga edlule. Encwadini ayibhaleleke umholi weqembu futhi wabeke ngumengameli wezwe uJacob Zuma, uMakhubele uthi ke ngemva kokubhekisisa izinto ukholwa ukuthi ukwesula kwakhe njengelungu lePhalamende kuzokwenzela kubulungiswa labo abamelele liqembu ePhalamende kanti mhlawumbe angasebenza kangcono kwenye indawo ehlukile. Encwadini yakhe ke ubalule ukuthi uzogcina emsebenzini ekupheleni ke kwephezulu kanti akacacisanga ngokuthi ngabe uzolishiya yini iqembu noma cha. Mbogele Satiko Eitoro kanti uMasibuya sizokuphathela uWT. Let them scrap all the enforcement they enforced to Tembisa residents. Let them be scrapped. Let us be considered as Tembisa residents that we are human beings. Zivokumbhejazana izakhamuzi zaseThembisa zavala kumgwaqo ngamatshe nangamathayi kavuthayo zikhala ngentengo yogesi embeqolo kanye nohlelo olusha lokukhokhela ugesi.
Mbokela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi iphini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke elisamisiwe Lieutenant General Shadrack Sibiya usaphekwa ke ngembuzo mayelana ke nobudlelwane bakhe noVusumuzi Kate Matlala eKhomishaneni ngamadlanga. Mbokela sikhumbuza ukuthi le ndaba ke ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Zivuka umbhejazana izakhamuzi zaseThembisa zavala komgwaqo ngamatshe nangamathaya avuthayo zikhala ke ngentengo yogesi embeqolo kanye ke nohlelo olusha lukamasipala lokukhokhela ugesi olwethulwe umkhandlu dolobha waseGrulini. Zivala umgwaqo ngamatshe nangamathaya avuthayo izakhamuzi zaseThembisa njengoba sikhala ngezindleko zogesi omba eqolo nohlelo olusha lokukhokhiswa olwethulwe idolobha eGrulini. Kanti isakhamuzi sakule ndawo sikhali nangokuthi umasipala awuzixaki ngokubazisa ngezinhlelo zawo ezintsha. We are having a very big crisis in terms of the enforcement of municipality towards the community regarding the indigent policies. At the end of the day, when they change their policies, they don't inform the community as to regards what are the new changes in terms of indigent policies. Lesakhamuzi sithi akulungile ukuthi begcinele ugesi ekubeni bewukhokhela. We don't owe municipality electricity. We do buy electricity. We don't see any reason why they should be terminating electricity in our houses because of not paying municipality bill. Let them scrap all the enforcement they enforced to Tembisa residents. Let them be scrapped. Let us be considered as Tembisa residents that we are human beings and we need to take first priority for our community. Lesakhamuzi sikhale ngokuthi ihhovisi lemeya kanye nomasipala basukumela udaba lwabo nje kuphela uma bona njengomphakathi benqume ukubhekisha. Eqhubeka nokwethula ubufakazi umsola wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyi wahenkantolo ephakeme ePitoli usamile ke kutheni wayengamazi inhlobo umsola wesihlanu ufisa okuhle Ntuli. Namanje Nkosi enkantolo ngiyaphinda uNtuli mina ngimazi. Angeke uthi ubone umuntu ehambele edrobheni into yakhe. Nawe mshushisi mina ngiyakubona ngikwazi. Umbuzo ukuthi angathini uma ngase kuqhamuke umuntu athi ubemazi umsola wesihlanu ufisa okuhle Ntuli ngaphambi kokuba bahlangane eBoksburg. Yebo ngimazi nokuthi ubuya kusiphi isigodi emakhaya noma konke. Nkosi enkantolo kwazi umuntu ngokumbona kusho ukuthi uyamazi ngoba mina ngingumfana. Mangifika la phambi kwekantolo ngizofika ngisho Nkosi enkantolo mina ngubongani ngwakantandi ngizala ubani. Mangizongibona uhamba so emgwaqeni hayi angikwazi ngiyakubuka kuphela. Umbuso uthi uNtanzi uyaziphikisa manje akusho mhla zingamashumi kuNtulikazi ka2023 nalapho wathi uyamazi uNtuli ngokumbona. So uma ubona umuntu ehambela umathudwana edrobheni ngomntwana olunta umazi lo muntu lo. Angeke utshene ikhothi lo muntu yamazi ubona umuntu ehambela. So inkulumo le beko ngummeli wami la. Engasho ukuthi phambana idate le ye19. Le kaNtuli vele uNtuli mina ngimazi namanje phambi kwekhotha ngimazi. Ubuzo ukuthi wake wawubeka yini umcondo wakhe eFosloras. Akaze ngiyefosa sithwa ngiyavakasha. Ngoba neground lengoma ngilazi malwele eFosloras nemalwela kuba ngilazi phakathi kwabo. Mhlambe ngengoma iFosloras angiyazi ukuthi iqala kuphi igcina. Mhlambe lo ground lwele eFosloras okugidela khona ngigida ingoma la nangena emotweni ngibuyele emuva. Icala liyaqhubeka. Liqhubekile enkantolo ephakeme yaseMthatha ehlezi lisikisiki icala elibhekene nabasolwa abayisithupha abasolwa ngokusocwa ke abantu abayishumi ke nesishiyagalombili ngobozane elisikisiki ngo2024 ukuzwa kabanzi ke sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC ufundiswa Mhlekude onkanise khona lapha ke lisikisiki fundiswa asikubingelele sikwamukele siyezwa ukuthi ke icala selihlehlisiwe kokwanamhlanje besacela nje sibeke esithombeni ngokuqhubeke enkantolo usukela namhlanje. Enkosi Dawuda ngenene ityala limiselwe usuku lwangomso uyakukhumbula ke ukuba umbuso namhlanje ubuzobiza elinye ingqina kodwa kwafumaniseka ukuba ingqina elo alikho kwalapha eSouth Africa liseBrazil ngoko ke amaxesha awafani apha eBrazil lisemva ngexesha laseMzantsi Afrika ngeeyure ezinhlanu into ethetha ukuba xa ingu10 apha eSouth Africa eBrazil sengu5 itheke inkundla icela ukuba umbuso wenze uqinisekise ukuba
nokuba ixesha aliyivumeli iwitness le eseBrazil malivuke ngoba okokuqala akho nto izawuthi malihambe alizudleka ngokuvuka noba kungo-5 phaya linike ubungqina lizawunika ubungqina ke ngobuxhakaxhaka bale mihla okanye singathi mhlawumbi ngo-Teams. Akho nto ininzi eqhubekileyo namhlanje enkundleni ngaphandle nje kokuba amagqwetha abamangalelwa besibini nowesine bebenika ubungqina befuna ukubonakalisela inkundla ukuba abamangalelwa abazange baphathwe ngendlela entle xa babesuswa eMbizana besiza apha eLusikisiki. Batsho bethi babanjwa benganxibanga, babethwa futhi xa bengeniswa emotweni, betyhalwa bephushwa xa befakwa emotweni, futhi nempahla bathi bazinxiba sebefikile apha eLusikisiki epolice station bezinxibela sele bekwindawo kule ndawo kuthiwa yi-waiting area ngaphambi kokuba bayothi badlane indlebe okanye benze lento kuthiwa zii-interviews namapolisa lawo ayebabuza imibuzo. Daud. Sibonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC ufundiswa Mhlekude Sibekela Bukhoma eSelisikisiki khona lapha ke e-Eastern Cape. Abantu abahlala ke mahostela aseGoli bathi ke bazobe bezicejesile ke izindaba befuna ukuzwa kahle ukuthi ke uNdunankulu uza namaphika amasaphusile okuguqula ke impilo yabe emzini weyinsizwa enkulumeni yakhe ngesimo ke sesifundazwe azoyethula ke namhlanje ntambama. La kusemzini wezinsizwa eJosh Gqokho kanti kuvalwe ngomuntu eminyango njengoba indlu ngayinye ihlala abantu abacele 20. Iningi labantu abahlala lapha baliqhamukisa le ezindaweni ezifaka phakathi umsinga, inkandla, unongoma nenquthu, kanti bonke bathi bazozama imisebenzi ukuze bakwazi ukuxosha ikati eziko. Uzitha Zikode ophuma emsinga uthi ngeke wacabanga ukuthi kuhlala abantu la ngendlela okuyiyona. Kule ndawo lethi nesihlala kuyo ngeke usho ukuthi kuhlala abantu, so singakujabulela ukuthi le ndawo lesihlala kuyo ishintshwe yakhiwe ngendlela engenza ukuthi nathi sijabule sinethezeke njengabantu bonke. Unkosi Nomusa Dlamini naye ungowasemachunwini emsinga uthi uyilinde ngabovu amehlo enkulumo kaNdunankulu wesifundazwe kanti uthi izindlebe zakhe uzigeqele ukuzwa ukuthi athini amasu akhe okuxazulula lezi ngqinamba abaphila nazo nsuku zaphuma. Hey, mayasiqala nje usilungisele izindlu nje nogesi okunye sekuyobonala ngendlela. Shunje amarufu wakuyanetha impela masisendlini. Sinetha silele kumele uvuke masulele ngezizathu akulaleki. Owengamele zezindlu uthi luyaqhubeka uhlelo lokukhuculula amahostela asingethwe yisifundazwe. This work is because these hostels are owned by us and we've been neglecting them for quite a long time, so we're restoring it so that we restore just the dignity of those who reside in it. Undunankulu wesifundazwe uzokwethula inkulumo ezobe ibhekise ebantwini baseGauteng kusasa ntambama. Imeya yasemsunduzi umzimkhulu Thebole ithi ke ayaphenya amaphoyisa mayelana ke nokuphazanyiswa kwengqalazinda yamanzi nokuyinto eholeleke ekutheni kume ukusebenza kwamanye amabhizinisi kanye nezinkantolo. We have convened this briefing today following the recent prolonged water outage that affected critical government institutions within the Pietermaritzburg CBD, most notably the High Court and the Deeds Office. Umasipala semsunduzi uthole ukuthi kunenqalazinda yamanzi ephazamisekile nokuyinto eholele ekutheni kumisa ukusebenza kwamanye amabhizinisi kanye nokusebenza kwenkantolo ephakeme. Lo masipala uthi icekelwe phansi ngenhloso lenqalazinda. Municipal teams discovered that several supply valves had been deliberately shut off, including one that supplied the High Court building. The affected sites were reopened and supply was fully restored. Further pressure testing and underground inspections also led to the discovery of a concealed pipeline failure beneath Pietermaritzburg Street. Imeya iveze ukuthi lolu daba luseyithebeni zabakwaZidlodlo njengamanje. A criminal case has been opened with the SAPS, and should any municipal employee or any external party be found to have been involved in acts of sabotage, this will be treated for our employees as a dismissible offense and prosecuted to the fullest extent of the law.
Ugcizelele ukuthi umasipala usunquma ukusebenzisana nenhlaka zonogada ngenhloso yokuqinisekisa ukuvikeleka kwayo ingqalasizinda. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakazi. Bukeleke sizibeka lapha bese kuphathele zona emini bayeza kuza kwethu nezindaba ngolimi lwesiNdebele magamanxa ke uhora lesihlanu ngentambama kanti thina sizobuya nazo ke zivutha bhe uma libumbana ke uhora lesikhombisa kusihlwa okwamanje usale kahle.